Hayibo, sanibonani guys, ngiyazi bengaphosi phela umshini wami ubunenkinga, so ngithathe iy'mali zami zonke-ke ngathenga umshini. Ngithenge umshini omusha guys, ngithenga umshini omusha loyana onenkinga njalo uma kuthiwa uyahlephuka njalo uyahlephuka i-thread. Umshini omusha guys, ngithenge umshini omusha angithi niyabona uza nemanual-i nje ya. Angisenamali guys, ngi-broke, ngithenge umshini omusha. Nisho phela uma nifuna ngenze ividiyo ngikhombise ukuthi nami nje angikakafundi ukuthi kwenziwani. Sengizofunda i-manual guys, sengizofunda i-manual guys, so ya yiwo umshini wethu omusha lo. Bathi unama-stitches unama-stitches angithi niyabo awu-23, yiwo-ke lo. Uhamba nonyawo lakhona ya ngiyabonga. Hhayi shuthi sesizothuka la heavy duty, uyathunga nje no-jean la, kodwa nami angikwazi ukuthi usebenziswa kanjani, sengizofunda ya.